Hambe kukhulunywa ngathi ubonile ufishi angcwatshwe ngawo. Kodwa ngoba uyolala kufishi unento yasemazulwini. Haleluya. Ayothula amanye amangcwabo o-president anganyakazi mhla kukhala icilongo. Babe nemali kodwa bangayitholi into yasemazulwini. Haleluya! Kwalala wena ugcwele uNkulunkulu. Ngoba ngumuntu kaThixo kunomlilo. Amadimoni ayakwazi lokho. Ngoba wezwa ukuthi siyasha, siyasha, sikhiphela siyasha. Kunento esuke ishise phakathi kwethu. Ngoba sinomlilo uvalelwe emathanjeni. Haleluya! Ngeke umenze lutho umuntu kaNkulunkulu. Futhi abadliwe bake bazama ukulandela uIsrael. Washo ukuthi balandela abantu abadlile. Laba badli udlu bese Gibhithe. Ngoba awumtholi uJesu ungaphandle kweGibhithe. Kodwa umtholi uphakathi. Bese uyalidla idlu lingene ngaphakathi. Haleluya! Ubonakala useSodoma kodwa sewudlile. Ngathi bedla isono fork and knife futhi kodwa mina ngisangeni la. Ngoba lo Nkulunkulu wethu akahlali ngaphandle kodwa uhlala ngaphakathi. Ah, indoda yaphakathi. Noma bethelwa abethelwa phakathi. Salala bephakathi. Inamandla into yaphakathi. Injani bazalwane? Inamandla into yaphakathi. Iphazamisa uVusi noPrimrose. Asho uPrimrose bamzama ekhaya kumhlalisa phansi athi hayi noma ngiyazama ukungihlalisa kodwa le nto kaVusi le nto kaVusi babakho ngiyayizwa noma ngathakhiwe ngomnyango ngizophuma ngaphi ngoba kunento kaVusi la. Novusi ngala ntambama ngothe ngilale ehhokweni untambamane ulala khona nje impela endala kodwa kunento kaPrimrose kuyo nathi siyamuzwa ulakithi. Haleluya. Namandla letiyaphila. Haleluya. Namandla yaphila. Awu amen. Injani bazalwane? Ya inamandla yaphila. Sibonge nathi ukuhlanganisa iminyaka esesihlanganisile nalo mzalwane khona abangamazi ngeze phambili. Awu amen. Buye. Praise the Lord. Cishe bafa benomakhakhula. Locebisa. Cishe bafa umuntu ngolesine. Incingo igijima indawo yonke. Ngila esikoleni ucingo lungekho. Haleluya. Siyabonga. Awu amen. Awubingelela abazalwane.